Ngibingelele ke babukeli. Kusawuya ulungisani wakwaHlombe lo. Ngihamba noBabusengwayo iCatch. Uyaphila Babusengwayo? Ngiyaphila lungisani kunjani lapho kuwe? Hayi sikhona Catch. Awu ya kakhulukazi nje ngibingelele phela ngingakhohlwa ukubingelela amaCatch. Awu. Ngiyawathanda futhi. Yeah. Babusengwayo, mangithi ngikhumbula kahle uyakhumbula ukuthi kena kuke kwaba nengxoxo enkulu mayelana nenyoka. Inyoka le yase Bergville le eThoshi. Le eThoshi yeah. So njengoba namhlanje sila eBanana Bridge. Ikuphi ongakutshela abantu nje? Lana ke sisendaweni yase Bergville ekuthiwa iBanana Bridge le. Inomlando omkhulu le ndawo lena le ngiyikhombayo inomlando omkhulu ngabo 1979. Babefuna ukukhanda leli bridge. Yeah. Kunendoda ehlala khona la. Oh. Inyoka. Manje yayibagolozela ukuthi bakhe lapha yana babathe bayazama abelunga basuka kuphi bethi bazozama ukuthi bayalakha leli bridge ifika igoloze ufika goloza umnumzana lapha. Athi cha. Hayi kanjalo. Athi cha. Nenzani lapho emzini wami? Babuye bathi bayamncenga agoloze cishe bamncenga izikhathi zazi baba amaviki ngiyacabanga ayisikhombisa. Beloke bemncengile nje. Amapotmende ayeloke engena la. Kusho ukuthi naye safake yodwa ipotmende akhali umnumzane lapho ukuthi cha. Angakavumi ngoba angakaneli. Bawafaka impela kamapotmende ngiyacabanga azaba yisithupha. Uze nje ukuthi awani lamapotmende. Awopondo. Imali? Opondo lapha. Kahle uthini manje? Bathi ayanganele yokuqala. Babuya ke futhi ngenkulu imoto seyilashe amanye amapotmende. Asazothulula futhi lamapondo lawo. Hey madoda. Hey asivuma ke. Yathi hayi sengiyanikhulula ke manje seningayenza. Manje ikhuluma kanjani yabatshela nje straight noma mhlambe khona ebika kuye? Yazi welungisana. Yeah. Ifika mhlambe ibike noma kwi-manager noma komunye waba drivers zona lezi zinto zabo lezi zokwenza. Njengoba ubona nje kwezindawo ngathi gubhekile kangaka. Angithi babethi nabethi bagubhile mhlambe babuye sekungene namanzi mhlambe igugula asekho lapho futhi manje seyisusile lo baba ngolaka lakhe. Okay. Kusho ukuthi bekadelwa. Belwa nje impela belwa futhi insizwa. Insizwa lo baba lo. Hey madoda. Insizwa impela lo baba. Manje kusho ukuthi bebembona mangabe eqhamuke ezokhuluma lamagama. Na bebembona kusho ukuthi bambone ukusukuma kwakhe abe umuntu ongathi umbethe la udaka. La ngenhla uqimbile. Uqimbile. Insizwa. Insizwa nje impela empunga. Qhamuka insizwa impela empunga uyibona ukuthi ya insizwa. Kusho ukuthi ke manje insizwa yakhona nje la eBergville yiyo lela. Iyongqo. Okay, hayi ake sikiyeke ke lo kwenyoka Babusengwayo. Ake sibuye la kwe record label yakho. Ngokombono wakho wawukade uthi mawusungula le record label yakho wawukade ucabangeni kahle wawufisa ukubona iBergville kweliphi izinga? Hayi nokuthi ngangifisa namanje ngiyafisa ukubona iBergville ibalwa kanye nezinye indawo ezikhona ukukhiqiza abantu abanekhono nje bese bancane. Yeah. So ngiyakuzwa ke Babusengwayo. Manje ngiyabona nalapha elokhuzaneni ezinkundleni zokuxhumana kunengoma nje eseniyikhiphile neBergville. Yeah. Nalomculo lo umsayinini. Yeah. Eneziyashisa ikhodi. Ungathini nje ngazo nje Babusengwayo? Ngingathi maCatch ukuze nikwazi ukuthi niwuzwe umculo weBergville
Yeah. Umculo weBergville manifuna ukuzwa kahle. Cha, ngenani nje kuzo zonke izitoro ezithengisa umculo. Yeah. Nala kwezokuxhumana nibheke kakhulukazi futhi nangwaqhamuka ngako YouTube lapha. Oh, okay. Nila uzofika uyithole khona ngoba isifiso sami bengifisa ukuthi ngempela futhi ngiyazi ukuthi ama-catch azonginikeza isupport yokuthi lento iphumelele iphakame iye phezulu. Yeah. Ama-catch nje esiwathembile noNkulunkulu. Amen. Amen. So babusengwayo njengoba sizwa nje kunomoyana okhona la ohelezayo. Ukuphethe kanjani ubusika? Hey. Ubusika welungisani kunenkinga impela ngoba manje abona asisenayo imini. Hawu. Kuyabanda asisenayo imini sekuvele kube ikuseni kube intambama. So ikuseni intambama. So yolala. Hey madoda, hayi siyezwa ke babusengwayo. Ngizwile kuthiwa ngathi ke na uzobe usedandi njoba nje kule dandi iJuly uzobe ukhona. Noma kanjani. Amen. Noma kanjani iCatch izobe ikhona eDandi ngomgqibelo. Laphana kuyobe kuyidandi iJuly. Cha izobe ikhona impela kakhulu nobe efisa ukuyibona ngamehlo. Nginesure ukuthi noma kanjani uzofika ayibone. Amen. Yipi ingoma yeBergville eklaba umxhwele kakhulu nje kulezi nje lezi ngoma lezi ekhona lezi eziyisithupha? Ake ngithi nje imbokodo uforever. Ay ngangithi this love will last forever. Forever, kanti ngiyazikhohlisa umuntu lalephenduka I can't believe nguwe ngempela lo. Ngiyayazi ke nami le iyangishayela ke. Sekuzobe lethi kunembokodo ezisindu phahle ekhaya mina ngifisa idili. Oh yeah. Yabona ke lezo ke ngiyazazi ngicabanga ukuthi ke nami ngangikhona kuyoshutha umusic video wembokodo. Amen. Leyo ke nami yafika ngihlaba umxhwele kakhulu ngoba ikhuluma ngemvelaphi yasekhaya. Awu ngiyakutshela ngisana uqinisile impela. Futhi ngineshow ama-catch azoyithanda le ngoma. Amen. Sacela ke ama-catch nisikeze isupport enkulu nathi sineshow ukuthi sizohleze sinipha ukudla kwendlebe. Sizohleze futhi sinijabulisa nihleze ninjoya nitrolla ninkonfirma. Nje makusekhona iCatch iphethwe ama-catch kuzokwenzeka noma yini. Amen kuleyo ndawo siyabonga babusengwayo. Amen.